Kusekuseni esitobhini sebhasi okuyilona lodwa elihambayo lapha endaweni. UMazwakhe noZolile bamphansi kwesihlahla bebambene ngezandla bebukene emehlweni. UZolile ulokhu ekhophozele njalo. UMazwakhe goba ekhipha incwadi kwesinye sezikhwama ayiphethe eyiklelela lapha eceleni kwakhe ayifake ebhaketheni elingemuva esiketini esigqokwe uZolile. Kakhabazela, lena incwadi yami yokugcina engikubhalele yona ngaphambi kokuba ngiye edolobheni. Kuyo ngithukulula inhliziyo yami yonke. Uma sewuthola ithuba elikahle lokuhlala phansi wenabe ungasenakuphazanyiswa yilutho, uyikhiphe uyifunde Khabazela. Udle uzondle ngezethembiso namagama ayokuthwala nala umzimba wakho ubalula ngenxa yezimo ukuhamba kwami okuzokuphonsa kuzo. Amamatheke uZolile efaka isandla ebhaketheni lesiketi efuna ukuqinisekisa ukuthi ikhona ngempela yini le ncwadi okukhulunywa ngayo. Kulungile, ngizokwenze njalo mphemba wami omuhle. Akhophozele futhi abheke phansi ebhala ngonyawo ubona nje ukuthi lolu thando selivuke lwaqala phansi. Umzimba wakhe uphansi-ke kodwa akazizwa kahle. Umazwi wakhe emphulula ubuso. Nkanyezi yami yasembo, khwezi lami lokusa. Ngiyabonga. Ambheke emehlweni. Ngibonga ngakho konke okuhle ongenzele khona kule minyaka emithathu siyiqalile into yethu. Ngiyazi sisebancane ukuyibandakanya ezenzweni naseyintweni-ke nje zabantu abadala. Kodwa ngaphakathi kithi ngiyazi ukuthi kufihlwe uthando oluzosilinda lukhule nathi size sifike ezingeni lokulithokozela ngokufaneleyo. Ngiyakuthanda MaMkhize wami omuhle. Asondele kuye amange emgqolozele emehlweni. Uzolile ekhophozela ebheka phansi. Amehlo akhe agcwele izinyembezi kanti umzimba negazi kuphansi. Aphakamise ikhanda ebheka uMazwi sakumntshontsha. Ngiyakuthanda nami Sompisi wami omuhle. Uyindoda emadodeni. Aphinde abheke phansi. Basalokhu bebambene ngezandla zombili. Ashaya isikhwehlela uMazwi wakhe. Mntakwethu, iyangidla ingebhe yebanga engisazolihamba. Lide sithandwa sami. Kanti ke nendawo iqhelile. Ngicela enhliziyweni yakho ufihle umthandazo wokuthi ikhanye indlela yami. Kube kuhle nokuhlala kwami la ngiyakhona. Kube sengathi uZolile uyabona ububi balendlela uMazwi wakhe azohamba ngayo. Kodwa ukubona kwakhe kuphinde kufiphaze ulwazi olufishane lwendlela eyeThekwini. Phela selokhu azalwa yena akazayi ngisho eshowe nje lapha enqulwini. Kube sengathi uyawabona amahelekehle endlela ibhasi elizobe ligudla kuwo uma selihamba nesithandwa sakhe. Abuke emfuleni phansi eyindongeni ezibomvu. Avala amehlo uma ecabanga ukuthi konje lingake ligingqike yini ibhasi leli umazwi wakhe engabe safika kwaseThekwini lapho. Kusenjalo bezwa ukuduma kwebhasi futhi selidumele eduze. Uzolile afikele isibibithwane nanku lo mzuzu usufikile. Abambe umazwi akhe amgomoshele ekhala kodwa engaphimiseli samuntu obibithekayo. Umazwi wakhe angakhulumi lutho avele ambambe amange naye bese ethatha izikhwama zakhe angene ebhasini elaselime eceleni kwakhe liduma ubona nje ukuthi sekulindwe yena. Uzolila mbuku umazwi wakhe ngene eshoshela eya ngasezitulweni ezingasemva kwebhasi. Ubesembona kancane ngamehlo agcwele izinyembezi uMazwakhe obesevele ewindini elingemuva kwebhasi ethathazisa izandla evalelisa wena owabona uSiphamandla Cabashe ebingelela izinkumbi zabalandeli bebhova likadikadika eNquthu. Kusenjalo ethuke lapho ebona sengathi ibhasi liyehluka endleleni. Le ndawo elihamba kuyo iwukha lolukakwe ngamawa ngapha nangapha. Ngakho ayikho indlela yokuthi ibhasi lingehluka. Ethuke lapho eqaphela cha lehluka impela. Hayibo! Esababaza lokho livele liphenduka ibhasi lishaya ungqimphotho izihlandla eziningi liphenduphenduka. Bakhala ubumaye maye abantu behayiza, abanye libakhipha ngamawindi beyosakazeka phansi, abanye libacindezela endleleni yalo ebheke ezansi. Akhale kakhulu. Mazwakhe! Ma egijima eya ngasendaweni yesehlakalo. Uyagijima kodwa kusengazi uthi umi ndawonye akhale lala ukuphuma izwi. Ncedani! Ncedani! Esayihudula eqa umgwaqo kuqhamuka imoto kwayena angayazanga ukuthi yayiqhamukephi. Kucace nje futhi ukuthi ize kuye ngqo. Amemeze kakhulu uma ebona ukuthi izomshayisa. Awu! Zolile! Zolile! Vuka! Yini? Bheka usumanzi kanjani? UMasibeko unina emembula itshalo lela elele ngalo. Ethuke lapho uZolile avuke semanzi te umzimba wonke. Useyaqhaqhazela novalo luyazenzela nje manje lapho kuyena. Zoli, yini? Uphuphani? Lutho ma. Lutho. Uzolile ebakaza. Avuka athatha isishweshwe sakhe asembathe egijima. Aphume ngejubane engasahlambanga nobuso. Agijime njalo eyoshona emfuleni ngezibuko elizomuwelisela ngaphesheya kwamazwi akhe. Wenyuka nje lapha emdonsweni kuye kulokhu kubuya iy'thombe zephupha aliphuphile. Akhumbule sezofika ngakwaNtuli ukuthi hleze umazwi akhe usehambile vele ngoba nakhu nesikhathi sokudlula kwebhasi sesishayile. Indlela eyesitobhini sebhasi idlule esangweni kwaNtuli kubo kwamazwi akhe. Akekele lapho esezodlula ngasemqubeni wakhona. Phela uyazi ukuthi ngelinye ilanga uzoba umakoti wala ekhaya, kanti kuma kunjalo akufanele anyathele umquba wezinkomo zakhona. Kodwa liphonsi sefuna ukubheka ukuthi umazwi akhe usekhona yini. Kucwebile lapha egcekeni, kusho ukuthi bahambe bonke ukumphelezela. Kanti njengoba bengakabuyi nje, isekhona inhlansi yethemba lokuthi mhlawumbe ibhasi alikedluli. Agijime ngamandla ephikelele ngasesitobhini azehlise ijubane uma esezofika ngakhona. Alalelisise ubuwelewele bamazwi akhuluma esitobhini. Kusenjalo ezwa umsindo webhasi lisuka. Agijime futhi ngamandla efuna ukuzibonela ngamehlo isithandwa sakhe sithathazisa izandla sivalelisa. Ishaye ngamandla inhliziyo aze afise sengazuthi ngabe usesebhasini kwasayena uqobo. Nakhona akasawunakile kwamndeni wakwamazwi akhe lo azophambana nawo njengoba eqhamukela lapha esitobhini nje. Edlule ngehube elandelisa ngamehlo ibhasi elase lisithwe izintulu ubona nje ukuthi liyashosholoza inqola yomlungu. Sibuye futhi sibibithwana uma ecabanga ukuthi kukhona ikusasa lakhe kuleli yabhasi. Ahlengezele izinyembezi ezwe sengathi izihlathi ziyafudumala. Ezwe exegelwa ngamadolo ayithole seguqe phansi ehlanganisa izandla ngaphambili ebheke emkhathini akhuleke. Nkosi uzobe naye umlonde umgcine umvikele umkhulise umhlahlamelise kakhulu ekukwazini nasekukwesabeni nani zinyanyaza kubo nimsingathe nimkhalime nimfukamele nimengamele nimyalele indlela amen Acwebe izinyembezi ajokole abuyele emuva ehamba kancane elandela umndeni wakamazwakhe okwakuwunini uMaSithole, uThabile udadewabo nabafowabo abancane ababehamba beyixoxela benganake nakunaka. Aze aqaphele lapho uMaSithole esethi, "Eyi Nkosi yami, okuwumfana wami uyabona nje ukuthi kujabule khona kodwa inhliziyo yakhe isele ngemuva." Hey, hey. Ingabe umuntu wayazi nje ukuthi uyokhulisa kuze kube ukuthi omazwi akhe sebekwazi ukuyoyiqalela impilo ngabodwana. Hey. Hayi, angadlaliki amantombazana aseThekwini. Amamatheke uZolile laphezulu uMaSithole sethi ngifuna abuye eze la emakhaya uma esefuna umfazi. Angiyithembi nje lezi chichichi zasedolobheni. Abamba umlomo ngesandla kuthi akacashi uZolile la ezwe uThabile ethi Hayi lisho liphindeke lelo wema. Kodwa ke ngiyamsola uNkunzane ukuthi sekukhona la atshale khona inhliziyo yakhe njengoba ehamba nje. Kusenjalo uThabile ahosheke ahudule inyawo nakhu phela usefuna ukuficwa uZolile. Amamatheke uZolile athi ukuphakamisa inyawo nakho inhliziyo yakhe seyimtshela ukuthi hleze kukhona umyalezo uThabile amphathele wona. UThabile ekhipha incwadi sakuyishushumbisa. Uthe ubhuti ngize ngikunikeze lokho. Wathi uze ungalinge ukhohlwa amazwi eniwakhulume ekuthangi Zolile. Uzolile emamatheka emukela incwadi. Hawu ngiyabonga phela ngiyabonga kakhulu. Aqaphela ukuthi ifana ncimishi nale ayibona ikhishwa umazwi wakhe ephusheni. Lumshaye futhi uvalo uma ecabanga ukuthi engabe mazwi akhe uhamba kanjani endleleni embi kangaka eThekwini. Amamatheka ayiqinise kodwa uma amehlo akhe ehlangana nakaThabile. Ngiyabonga kakhulu. Awungitshele ube njani nje kodwa? Embheke emehlweni. Hayi khona ububona nje ukuthi kunzima endodeni. Kodwa ke pho yini angayenza? Kanti ke izolo we kulalwe ebusuku kakhulu ubaba noma bemyala bemeluleka. Baphinde basinikeza ke nathi ithuba lokuthi sisho nje ilokotho zethu kumnewethu njengoba ehamba nje. Usethembisile-ke shame naye ukuthi uzoyimisela asimele nje abe yinxese eliyilona kulesi lalesi sigodi nendawo yonke nje yalapho ophathe. Siyayiqhenya kakhulu ngomfowethu thina Zolile. Nawe ke nje ngikufisela inhlanhla othandweni lwenu. Sengazi ukuthi kungangashintsha lutho kulokhu nje ngalokhu kuhamba kwakhe kamazwi akhe edolobheni. Hey mntana omuntu. Ake sihlalele kulelo themba. Ngiyamthanda umfowenu Thabile. Futhi ngiyazi ukuthi naye uyangithanda. Kodwa ke phela umuntu ngeke uze umthembe. Bafike la kuhlukana khona indlela, uThabile sengena kubo. Akekele futhi uZolile emqubeni ehle ngendlela ezomuwelisela kubo ngaphesheya. Elokhu ebuka incwadi eyayibhalwe umazwakhe. Ayiqabule ayifake ephaketheni agijime njalo eyoshona emfuleni. Mavundla Media, shaking hands with the fourth industrial revolution. Let's go.